Ngikhuluma ngokuhlupheka kwababa ongizalayo ubaba uthi wahlupheka kakhulu baba. Futhi mangithi ngiyaqhathanisa ukuhlupheka kwababa nokuhlupheka kwababa omkhulu akufani. Mangibheka mina ubaba wahlupheka kakhulu. Ungcono ubaba omkhulu ngoba akazahlushwe amaNazaretha. Wahlushwa ingunguluza. Ubaba wamuze washiya emhlabeni ehlushwa amaNazaretha. Wayeze ahlabelele isihlabelelo esithi u31 ongifundele noma amavesi amabili. Wayengasikhohlwa leso sihlabelelo 31. Angifuni mina ukusihlabelela ngoba kodwa ngibona inhlekelele manje ngiyazi lento. Nomthembile uthole nami ngikwenziwe into ezibuhlungu kabi kimi. Kodwa ngumuntu mina okwaziyo ukuyigwinya into. Inhliziyo engayinika obaba iyavuma ukuyigwinya into noma ungangenzani ngiyakugwinya mina. Kuthi kuhlala kancane enhlizweni bese ngiyakudlulisa kuvume. Into ubaba awakhala wazoma njengentethe emilithi uthini. Kodwa akekho wake wazama ukumcabangela. Usathane sefikile kubantu. Njengoba efikile. Ayifike kuzimalanga manje. Awu. Manje abantu ushembe basamazi. Abanye bayamjwayela. Kanti uyayisho intshumayelo yamazekade. Uyisona ujwayele ushembe ngoba usamazi. Noma wena akubona inyama ukufana kodwa ushembe bafana abantu. Ngoba iqiniso lelime. Bake bamisa kwelinye khona ubaba kabi. Kwasuka indoda, kwanena amadoda. Afana ngithenga isiqwayi. Ngiqondise laba abangafuni ukuqonda. Ayikho into edumazayo njengobona frontline. Ubona amafolosi nje uma ubophela kuphela ngayelusa. Niyancengwa ke abantu baNkulunkulu, ngisanudelela. Ingabe ngifunde izaluleko ezila eBhayibhelini. Enilungise ukuhamba kwenu. Akene ilungise ukuhamba kwenu. Nemisebenzi yenu. Nilalele izwi likaJehova. Nilalele izwi likaJehova uThixo wenu. Khona uJehova uyaguquka kukho okubi akushileyo ngani. Khona uJehova uyoguqula konke okuba bese kushilo ngani. Awume kancane ke lapho ungavali. Eyoguqula konke okubi abese kushilo ngani. uNkulunkulu usho kanjani intombi? Isigwebo udilika tshele wasesihogweni. uNkulunkulu umcelithethelela uyakuthethelela. Wena udlawu lwezulu woza ungephuli. Sengishile sekwanele. Awukela umoya wami. Umzimba usuphelile. Akubhubho kwenyama. Isihlabelelo leso sesihlatshelwa ubaba. Ukuze umoya ingekho kodwa into esoyisho. Ngoba wayengasitsheli uma esizosihlabelela. Wayenza ubuhlungu wayebuzwa ngaphakathi enyameni. Ngoba wayengenako ukuphumula ubaba. ukuze umoya ngoba nangelinye ilanga kwasuka amadoda la ubaba esebuthaka esefudumela kwasuka amadoda la. Amadoda akuyona imali le. Ningaboni nje ngelendlini ngobhasikidi. Imphefumulo yabantu. Futhi imali umlilo. Ushisa wena, ushisa yonke utiki. Ngesikhathi sotiki namanje usawugilima ngotiki. Ubhubhisa ngisho umuzi wakho. Base behamba ke lababhimbi hamba phambili. Umbuzo uma ababuzwayo wona kuthiwa senifike nenzani lapha bathi sesiyakhile indlu yobhasikidi. Usuke uyibanga litanga kanti yonke awakhe idodo yakho kanti wakhe indlu yobhasikidi. Ingqondo yakho nje isemalini. Asiyeke imali ngesikole eManazaretha. Kuyihlazo
kuyisitha sami njengoba umfundisi kade isho lento entabeni enhlakazi kizwe ukuthi hawu nginezitha mina lo ngazalwa ngizange ngibe nesitha la ngakhulela khona nje ngayizivele ngapha nangapha esikomplazi yonke indawo kodwa akekho okwaxabana nami ngoba ngangingavumi nginesitha manje esontweni esihuwe ufake ingubo emhlophe uzombiza ushembe wena asabe ukuze umoya usinde ngosuku lwenkosi. Hawukeli wezinyembezi, hawukela umoya wami. Washo njalo ubaba uThimo. Kwakusiphatha kabi kithi labomndeni. Kodwa angazi wabanye kwakuba njani. Eqinisweni akakabikho umuntu kulomhlaba kwasebezaliwe nabasazozalwa uyofana nobaba. Ubaba kwakwenye inhlobo yomuntu. Nami asengitshele ngobaba mina ngiyazi induka baba. baba nginama ngazi ngamchaza ngimthini ngiyakhuluma nje baningi ebalahla wayelahle ngesabelelo ubaba khona amadoda amabili Wayengayithandi into enenduku phakathi ubaba. Ningenzi lutho ngenkani nangokuziqhenya yepha ngokuthobeka akube yilowo ashaye singathi bahla abanye kunaye ingahlanganyeli nabantu imisebenzi yobumnyama nabanye abantu kwenzeni izenzo zobumnyama ezingenazithelo kepha nizidalule awumele ncaneke lapho ungavali unengahlanganyeli nabanye abantu kwenza izinto ezimbi njengalabo abahlangene sebephumile manje basenza zona izinto ezimbi le nale awumunye ubiziwe umfundisi laba abafundisa abakhona bafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani nenzalo akezi ngoba uyabona bonile unembeza uyakulahla qhubeka nawo ngokuba kuwamahloni nokukhuluma ngalezo zinto ezenziwa yibo esithe kuwamahloni ukukhuluma ngalezo zinto ezenziwa yibo esithe kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ukukhanya. Ngiyabonga baba. Uthi umkhulu ilanga thina boshemba siphikiswa ezulwini kodwa la emhlabeni siyaphikiswa. Uthi thina lapha emhlabeni siyaphikiswa. Uyabona mangase hamba umuntu manje ikhulume nabasezulwini ethi cha lo muntu uyamfuna la ngizomsebenzisa. Ingathi lishona ilanga umphefumulo wakho ubukuyena. Manje ubanike lona amandla okuphikisa uNkulunkulu baleli bandla. Ubaba uthi ngowayengedwa ethi ufuna ukuze kwandini naba ngami ngedwa manje. Ubalele isibindi sokuphikisa amakhosi asephakameni. Kodwa kwenziwa yini na konke lokho? Ithatha ingungulu zanibike phambi kwenu. Bese ingungulu uzibona imali. Namhlanje bonke bayafisa ukuzana. Indlela ivaliwe. Ayibalwanga ke yimi. Umuntu uyivala yena indlela njalo sesiyavala. Bazalwane. Uma umuntu wakini eduka eqinisweni, omunye akambuyise. Uyazi ukuthi obuyisa isono ngodukeni kwaso usindisa umphefumulo wakho wesulwe nezono zakho na. Uyezwa nje? Amen. Uthuzwe. Ukuthi weluleke komunye umuntu omhleki umdedele umngcwele iNazaretha idedele ingeniso wena hayi. Akwelulekwane yabo. Zelulekweni la. Amen. Anibe
nenhliziyo nye ningakhanuki okuphakamileyo ingakhanuka okuphakamileyo niholwe okuthobekileyo okutobekileyo ningazisho nithi nihlala ingazisho ukuthi nihlakaniphile ningaphindiseli okubi ngokubi ningaphindiseli okubi ngokubi yenzani okuhle ebusweni babantu bonke ngiyabonga baba ake nibe nomsa phela imvula uzoyithola ake nibe nomusa njengoyihlo wena onomusa ake nibe nomsa njengoyihlo wena onomusa ningadlinzekeli khona anikuhlinzekeli khona ningekuhlinzekelwa ningalahli khona anikulahlwa ningekulahlwa thethelelani khona niyakuthethelelwa ngiyabonga baba khona niyawuthethelelwa munye omisa umthetho nomahluli Munye umisa umthetho nomahluli. uyena onamandla okusindisa Uyena onamandla okusindisa nokubhubhisa. Ungubani wena omahlulelayo omahlulelayo omunye na kunjalo ke bantwana baNkulunkulu ubaba wathi sibanibani ngibhekela nabo abantwana bami isikhala kwi-diary ayakho yami bhekela abantwana basekwandini isikhala kwi-diary yami oshembe basebekhuluma bathi izwi labo liyaphiswa emhlabeni kodwa kwelizayo aliphikiswa ukulahlwa-ke la esontweni kuyinto encane kabi ngoba uma kuwasonto ethi uzoshembe usukubona ukuthi umngane ushembe akanamngani kuyaliwa manje usudlule kuloko uyakula uyone usangena phela nokube sesihoko nsala emhlabeni hayi le Satan ubaba ukwenzile ukuthi hayi ngifuna ukuye kwandini umuntu wamphikisa namhlanje lo muntu usemafutheni elangabi lomlilo ungabekelani nosheme ngabe labantu abezanga la banika ngaka ngabe wena uwethu uzobekelana noshembe ushembe yena inkinga ngoba bayasho abanikazi babo lokuNazaretha bathi ushembe uyiqilele ikhothi emhlanje manje angazi abantu ukuthi bangenelwe yini lo wahlola umsebenzi wakhe yayithola akube yilo wahlola umsebenzi wakhe akube yilo wahlola umsebenzi wakhe khona uyakuba nokubonga ngokwakhe kungabi ngokomunye ngokuba yilowo uyakuthwala owakhe umthwalo ngiyabonga baba ngoba yilowo nalowo uyothwala umthwalo lo muntu futhi ngokunjalo ngamshumayeza ekuseni kube ntambama uma engakuthandi wena ayekuthanda azibayazi labafana bami inhliziyo yami ukuthi inhle kanjani ngoba ngeke ngishintsha ngeke ngize ngibazonde futhi akuphikwe phezulu uthanda ngisho ngangizonda kabi ngikubona impela nje ukuthi uyangizonda lo mina ngikuthanda bese uNkulunkulu-ke bese eqeda-ke lamaphekula phakathi kwethu ngoba phela lapha ukuthi akhona amaphekula amen ukuthi lokhu umnandi okungaka ukuboni wena wedwa nje njalo wena uyaphikisa nje usanje ngeke ngihlangane nani ezulwini bengithi ngichaza lokho-ke eManazaretha ukuthi akukho ngingakwenza mina kwami akukho ngingakwenza ukuthethelela iphekula kwange ngoba nakhishwa inkosi yasekuphakameni wena wasuncika ngakulo uyiphekula njengoba wababeli isoko labo bantwana uye esogwini nawe
nika sinikele emaphambileni indaba yami le kunike wena hayi mina ngesikhathi samkhulunyanga izulu babonile abantu bengekho lesontweni ube khona uJuly kube khona uJanuary bengekho lesontweni bafika kancane bazophehla ukuphekula inhliziyo yakho benobuhlungu ukuphikisana lezinto ezishoshe yingakho ngithi mina uma ngivumela ukuphekula ngiyawabona sephakathi kwenu ngokubaba uthi hayi akulutho bathetheleleni nibathethelela nje nosenithini kuye kwasho phela lo isiholo Amos wena engathi kubantu ngibakhiphile ebandleni engathi ngeke ngibabone nasezulwini wena wabathethelela mina wabathethelela ngasiphi isizathu angikwazi ukuthi ngithini sengiyogxisha esihogweni ngenxa yabantu abafaka esihogweni njengobuya khona nje wena okuncikane nje nabo ziyaya ungalwi noShembe usuke esesihlalweni mangavuma ukuthi umphuzi umbeke ngaphandle endlini yakho suke endaweni kaShembe hayi shenqa kuleyo ndawo ngoba uyofika kummisi uBhombela umense ungabi futhi isitha sikaShembe ngoba isitha sikaShembe asigcini sona isitha sitheka kakhulu sitheka ngobuso kanti inhliziyo ngaphakathi iyagxumagxuma ibomvu kodwa-ke isitha sikaShembe akugcini sona kodwa ngimbekile uBhombela phambi kwalowo muntu noma ungahlakanipha uze u-ede ukuhlakanipha kwakho kuloko okuthiwe uNkulunkulu kodwa ungahlaniphile uShembe hey Nkosi baba ngoba njengoba sila sikaShembe silethe uShembe yabona thina sabakaShembe abantu abasiphathayo banye bafika ngokunye bese begcina sebenza okunye khuluma ngokuhlupheka kwababa ongizalayo ubaba uthi wahlupheka kakhulu baba kodwa abaningi bathi inkosi yomusa inkosi yokuthula inkosi yokulunga kodwa indlela ahlumezeka ngayo ayifani nokusho thina angaba inkosi yomusa kunina kulawa abanye ngazi bathi inkosi enjani ngoba ubaba wami bamhlukumeza efika aqala ukumhlukumeza uyise esafudumele umkhulu wenyanga yezulu kodwa ngimbekile uBhombela phambi kwalowo muntu manje uyahlupha-ke umuntu ukwathi ngesinye isikhathi uyinzalo la ekhaya kodwa ebephambana nemthetho wale ekhaya ubaba wami-ke ngendlela ayihlakaniphe ngayo bangayokumthinta ngoba noma sezohamba emhlabeni waqale wasibikezela mina ngisho ngangenzana ukuzondi ngeke ngikudluke nje kuleyo ndawo kepha manje la ngiboshiwe mangila esho isihlabelelo esasiba nzima mayesesisho la khethu wena udlawo lezulu ozingekho esihlushwa yithina eseshile sekwanele azagcine sephunyuka ngelinye ilanga athi obaba bangiyekelani bengiyekela nani kanti ngibuka obaba kugqitshwa imithi yonke indawo le abakudlukanga ngoba usuke uboshiwe umuntu lento babukiseka abantu kodwa ngeke ulibone izulu ngeke impela bokuvimba ngqifume uthumelile nje lo mfana wesibhamu
Celelwe intethelelo antu wakhe waqinisela wazwayilahla. Ngamthethelela ngizokwenza njani? Obusibongo sami sivuma ukuthi ngingamthetheleli umuntu. Futhi akaye uba khona futhi emhlabeni umuntu noma inkosi yamaNazaretha eyofika ifana naliya ya. Ubaba wayekela sesogweni sakuhlekisa. Athi ubaba ngokuthethelela mina noma wayitshela ngetethelelo. Angazi noma wayitshela ngoba wayitshela ngetethelelo emhlabeni angazi ngisho bese ngale ukuthi leyo tethelelo ikhona yini. Kodwa yena wayethethelele ezethu sonke. Kodwa ngale lisuke ngaseyedwa. Usuke ngesenawo lo Musa yena emhlabeni. Usuke sefana kujele sokona ofana ngesezulwini ngoba wena usuke sefethe. Ngikhumbula baba mbuyi baze basishiya nobunzima nabo sengikuthwele. Basishiya kabuhlungu. Mina ke ngibe ngedwa kwethu. Angisenamfuthi sebashona. Ngathi ngiyancika kubafowethu. Kanti khona la kunina sebefike bakhuluma babheke kule into engeyona. Ingane zakithi zabheka le. Sokuthuka zifikile nje uma ihluphekile bese ngiyinika lokho. Namanje saxovwa lento. Angazi ukuthi uShembe ubemukela kanjani labo bantu. Ngomhlaba kuphela ngoba uyeza phela. Bonke labo bantu abenza yonke leyo nto. Abekho lapha wethu. Abayese bashiya emhlabeni. Ngoba umuntu uyakhohlwa ukuthi konke ngizokwenzani la. Ungcono ungezi ngoba uzothi uma usuhamba emhlabeni uvimbeleka kuvale ubaba uNkulu. Busubuya uhlupha abasekhaya. Ubaba wami ke wayengaphikisi isikhathi esiningi. Wayethatha nje athikele esogweni abanye basesogweni namhlanje. Wayengezile ubaba uzophikisa abantu wayezele ukuzophendula abantu abafuna ukuphenduka. Ngoba maNazaretha uShembe kakululelende intambo le. Ukuthi hamba kule ntambo. Nje uzucabanga ukuthi hayi zonke izinto zingakumina ziyangivuna. Uzucabanga nokuthi ukhiye wala izulu uzucabanga nokuthi umnyango wala izulu noma omubi ephathwa ngobuhle imake baba incwadi ithi noma omubi angaphathwa omuhle qhubeka baba akayikufunda ukulunga ezweni lokulunga hayi uyakwenza okubi ezweni lokulunga yena uyohlala enza okubi angabubheki ubukhosi bukaJehova akhohlwe na ukuthi ukhuluma nobani. Jehova lapho isandla sakho siphakeme. Jehova nani lapho isandla sakho siphakeme. Abayeke ukubheka ngoba bonke bengafisi ukubheka. Noma umubi ephathwa ngomuhle nokho akayikufunda ukulunga. Qhubeka baba. Ezweni lokulunga uyakwenza okubi angabubheki ubukhosi kaJehova. Ngiyabonga Nkosi kusise. Yebo umlilo wezitha zakho uyakuba gwinya. Nakho ke abaningi sebegwinyiwe nje babhubhile kodwa nakhona esigogweni phela usuke engafile umuntu usuke livuthi inkoba bese yavakasha khona. Jehova uyakusimisela ukuthula. uNkulunkulu uyosimisela ukuthula ngokuba wena uyenzile yonke imisebenzi yethu ekuthina. Ngoba uNkulunkulu usenzele konke okuhle. Ngiyabonga baba. Le ncwadi ngiyifundela kwana abafana babethanda ubaba kakhulu. Kodwa bona bakazi bamthande. Ngesikhathi iyogcotshwa ubaba egospel babe bebegqumini kuthiwa yini ukukhankasa. Bethi niyogcoba lowo akakabi uyena ukhona osazogcotshwa. Athi umuntu hayi wena ufuzile uthi ufuze ba kwangenje iphakamini kwakunjani kwagqoke ngobe ibomvu
Wakwazana izimhlobo inhliziyo zabantu ezayiphetha. Ifanele mayilungiswe. Nginozwela impela enhlizweni ukuthi angiphindiseli ngisho umuntu enzani mina angiphindiseli manje uma ngiphethe kabi umoya wami uyolimala kakhulu. Inkosi yamaNazarethe Baningi ebalahla wayelahle ngesabelelo ubaba khona amadoda amabili wayethi kwenye ayishabelele isabelelo uyeza umhla uphela isukuma iqhiyame le ndoda kade ibothi yalahlo esili wayethi kona shabelela sanbane kamane edine ati bingazi kushabelela yona athi shabelela sanbane angisho ngawe baba kona wayesezenza ushebe wayethi mayiphuma ngemoto lakho wisoko emkhulu umuntu emzini kaNkulunkulu uma ukhuluma befuthi sathini leyo namhlanje niyabona ukuthi laba bantu balahlo bakhe bengalashwanga naye izinto zimhlile la kulo muzi kuyasefwa kuyisefo uma wayibheka kahle indaba yakhona uvusa ngokwelinye izwe ngelilanga abantu bahlulwa ukubona into ngobala nje ubaba mhlaya eqala ngentehisi fana bena lonke nabona nomhlaba wonke wabona ukuthi uNkulunkulu lo ufike entehisi namhlanje oweyisa igama lika Jehova umuntu oweyisa igama lonyazi kabulawa impela khonana manje bena nawo isizwe sonke asimkhande ngamatshe impela abithi indlela ethule kwamanje niyamazi umuntu oweyisa unyazi noma engowezizwe ithi inkosi yamaNazarethe noma wezizwe noma engwakini noma engwakhona lapha ekhaya ngacisha igama lika Jehova uma eyisa igama lonyazi itshe shaya ini kodwa ke abantu umuntu mabe enensile ukuphekula ngamshumayeze kuseni kusonilanga wenza imangalo imangaliso phambi kwakhe kodwa akayukholo wena kuba akathanda konke kuyena namanje bakhona oshebo kodwa abafani nalo oshebo walethile njoba uyiqembu nje lilwa nonyazi njengoba ungalala ebusuku nemini ukhambe ngihlangana evukela leli bandla Ubuhlungu phela manje makuze kudlulele nakithi bakwashembe akumnandi ngoba manje uguquthi ucela uNkulunkulu kaShembe manje uzokwenzela kanjani nezingane zakhe uzimise ngonyaka olodwa usazi ukuthi uyaphi ubaba wahamba nabantu hamba nabantu bamdayisa behamba naye baqamba amadama ngababa lapha abantwana benkosi kubuhlungu kona kubuhlungu uma ubona abantu benze nje esontweni wayesho ubaba ethi abantu babona inyama okufana bakhumbula ubaba esahlala ngale iPhalamende kanti nakhona iPhalamende ngisahleli khona wayeyinkosi owayezalwa yinkosi kwase badida abantu befuna lesihlalo usumsebenzi onzima nami ngihleli ngesingesodwa awuhlali ukubhalansi lesihlalo manje ngibuka ukuthi uNkulunkulu wami ngizobathini laba bantu ngoba bayibhidliza manje lento labantu kuzowenza njani la nina kanti khona inkunzi malanga esibusa inkunzi malanga kaSathane khona la njina awu baya kulezi insizwe zakithi abafowethu hamba nimbophe lo hamba wena hamba umbophe ithini cha
bangaholi ibandla ufanele uholi ibandla suke sihamba inkantolo nje ngawo ukuthi lesisihlalo sifuna yena umbani ukuba nenhliziyo enhle kumnandi mana zathi kuthi angeniphele yami abawangiphugeso enhliziyo hayi abantu basuka ukubona ubaba iminyaka eminingi ngabe esenako ukuthi bahleli noNkulunkulu kodwa bemhlukumeza ngapha nangapha ebalobolela ngisho abafazi ebakhela ngesimizi bafundisela nabantwana babo uba konke lokho akekho wabonga awubheke nje ingane zakithi izo lezi ezingibopha manje angazi ukuthi kwenze njani zingenwa yini ngoba azizophumelela bonke laba bakhela imizi abekho la namhlanje abanye abanayo abanye abasahlali kuyona kubiya bashisa wabakhela imizi baba kade ngapha amagaba wayitshela Umphikiselani na akabonakalisi nanye yezindaba zakhe uThixo uyakhuluma kanye nakabili nokho umuntu angezwa wathi nangomfundisi umthetho la ekhaya umoya wakhe usasele la ekhaya jela style futhi sizo futhi owabenza ngoba babe ngamakhehla hayi akoniwa kaShembe akuzokubisa uzoyenza kanti-ke sekehlangene ngokunye-ke manje iy'khulu ezazikhona ngalesi sikhathi zahlanganisa amanga zayababa namanga zayothi sesikhulumile labantu basephalameni bavumile ukuthi siyosayina incwadi yoxolo ukuthi siyaxolelana masifika ungene ephalameni siyongena sithandaze bese siyaphuma kuyona leyo nto inhlangano nje siyakhiwe yokubi lokhu bashintsha bafake elinye iphepha ngakusasa lapho bahambise enkantolo konke ababekwenza kwabunhla ngoba phela lo ababekwenza bona babekwenza ngokuhlakanipha kwasemhlabeni uma bayilokuhlakanipha kwasemhlabeni lokuhlakanipha kwasezulwini enokungcwele uyofika uthini ngoba siyakupombela phela siyakwenza mhlathi kamanye usiyofika abuze ukuthi manje uyaphila usungingiza ngale mkhuba eminingi manje siyenziwa nengabi uba kwami-ke wayengakuphikisi isikhathi esiningi wayeyithatha nje athikele esogwini abanye basesogwini namhlanje wayengezile uba kuzophikisa abantu wayezele ukuzophendula abantu abafuna ukuphenduka ngakhumbula ubaba ethi mfana wami ngicela ungamfuzi ngezitha sengiphoxeke kwaphela sozwaneni kanti ngihamba nje ngicothelwa ukulawa babili lababhimu banamacala athi afane athi uyazama babuka bakhipha odakeni babuyele wamba nemoto wakuba nophuka imoto nazi zama ngiphisana ngazo ngoba ngithengisile kubaba isho noma senakhela imizi enithengele imoto kodwa ngicela niyiphendule inhliziyo namanje sanxovwa lento angazi ukuthi uShembe bemukela kanjani labo bantu umhlaba kuphela ngoba uyeza phela sayophinda bekhona umuntu njengobaba uthi ngona amakhosazana mayoba khona awu mhlambe nobe senafana onke ndumnini elilethe empeleni ngoba into enjeya ayijwayelekile ukuba khona umuntu othanda umuntu noma engamthandi kazi bayazi labafana bami inhliziyo yami ukuthi inhle kanjani
ngoba ngeke ngishintsha ngeke ngize ngibazonde futhi akuphiwe phezulu ngithanda ngisho ngangizonda kabi ngikubona impela nje ukuthi uyangizonda la mina ngikuthanda mana sasangcwele lento iyifa kunina ifa lino iphathene kahle ngingayoni amen ngoba abona lento ubabona ngoba behamba ubabona noma behamba emgaqweni uthi baxakekile manje bahluphe nasengqondweni wathi abasaphilile lento nje inzima kabi lento ifuna uphathwa kahle ungafikila usuthi uyazi wena wazini uhlula ukwazi yini uzokwazi emzini wendoda fanele mawulolwazi ulikhiphe yini la kuyakhonza ukhonze la sikutshele thina ulalele imiyalo kaShembe uye uwakho ningayona ngempela lento niyababona bebezama ukuyona bekho la bayafisa ubuya kodwa nami ngabatshela athi single no return uhamba nomphela ngoba akekho umuntu ongasayini ukuthi imoto leyahamba ngayo inika lo engakutshelanga wena uyithengile ungayibona into ababenza abantu mabeza baba ngendlela ababekhukuba ngayo betshengisa ukuhlonipha kanti bamhamba phasi kweyithende kunozwela impela enhlizweni ukuthi angiphindiseli ngisho umuntu enzani mina angiphindiseli manje mangiphethe kabi moya wami ulimale kakhulu bayasebemjwayele kakhulu baba bengasazi ukuthi bakhuluma nobani kanti la ekhaya kufanele ujwayele kakhulu ngisho ingane yakho ungayijwayeli ngoma wajwayela ingane la ekhaya uzoyona ngoba lina amaNazaretha niyayona lento nifike ivele ihle bese nifisa ukuyona anohlehle ingane zale ekhaya wathi-ke uJehova ngokuba laba bantu basondela kimi ngemilomo yabo bengikhonza nangezindebe zabo kodwa inhliziyo zabo beziqhelisele kude naye nokungesaba bakufundiswa ngey'nkulumo zabantu animesaba ubaba sesizwile uma bebeka abeke ubaba abeke ubaba abeke abasiyakuvumela batethelele kuthina nyaswesi badofotofa ungathi ngawula ulethwe okunye bese ubone okunye ukuze yibutha zonke iziqalekiso lezigcwele igceke bese lokubuza kumina nengiwemhlophe uthi wanikela kodwa uphumelele Nkosi ayibusise senukuzwile ushanda uphelele Plan Channel Part 2 uyalandela Sibusisa